Wena Mtshali ongenandaba angikunakile kakhulu. Angikunakile impela hhayi angithusi. Yazi umuntu engimnakile ubani? Ilo wapheka wena. Yabo loku uyena yena waqala ukupheka wapheka wena. Uyena engimnaka kakhulu. Uyena mhlawumbe ongangizama. Wena nalo okuphekayo manje nalo wayekupheka. Nalo wazama ukukupheka nalo waphekwa yilo okupheka manje. Nalo wapheka lo wayekupheka manje okupheka manje angimnqeni. You understand? Ingakho ngithi wena Mtshali ongenandaba ubaba uMbatha nalesi dwedwe ubani lo lento le habe lo hleka njalo lo ubani lo nangi lo yena loyo ngizama ukuthi lento mani ibe yabo lento angazi lento dignity lento le yebo lento le ngizama lento le ukuthi at least kube nento engiyenzayo ngoba cha uwedwa ngeke ngikuze maneza ngamunye ake ngithi nje cha angeke nize nikubone lokho. You understand? Angifuni ukuthi kulezi idumbu lezi enginazo ngi-add at least akube nokunye engikwenzayo mhlambe kube khona umuntu ostakile somewhere ngiyomphusha. You understand? Angikhathale ngafula igeji yamandla nibancane man. Ungibuza ukuthi